Okhulumayo nguSibongile. Lana sobe senza isibonelo zokuguqula. Thola i-probability uma uguqula inombolo elingana kathathu. Usebenzise enokuyisithupha kusukela ku-1 ukuya ku-6. Masithole i-probability. I-probability yokuguqula idayisi elinezinombolo ezilinganayo. Leyo probability leyo izocala ku-1 iye ku-6. Sino-4, sino-5, sino-6 wethu. Zingakhi ezinika impendulo okuyiyona? Kungaba ngu-2, kube ngu-4, kube ngu-6. Lana singathi sino-3 bese ngaphansi sibe no-6. Zohamba ngiyombhala lapha ngaphansi kuka-3. Uma ngino-3 ongaphansi kuka-6 so-divide ingxenye nengxenye ngo-3 ngithola u-1 ongaphansi kuka-2. Manje bafuna ukuguqula kathathu. Uma uguqula idayisi ngeke kuphazamise lokhu okwenzayo futhi nokuzokwenza ngaphambilini. Uma uguqula kathathu inginika lokhu okulandelayo. Le probability le yokuguqula amahlamvu angu-6 ngizoyibhala probability amahlamvu angu-6 ngiyiphindaphinde kathathu. Ngizoyiphinda nenye futhi probability amahlamvu angu-6 zozama ukuthi ngiyithathe ngiyibeke ngale umakhelwane nakho-ke bese leyo yokugcina njengoba ngisho ukuthi ithathu nayo ngizoyithatha ngiyibeke la. Sezintathu manje. La ngizoba fana nokuthi ngino-1 ngaphansi kuka-2 engizomphinda u-1 ongaphansi kuka-2 ngimphinde futhi ngo-1 ongaphansi kuka-2 sokunika u-1 ongaphansi kuka-8. Sinamathuba la angu-1 ngaphansi kuka-8 uma siguqula idayisi lethu amahlamvu amathathu.